Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Sibonga usuku kuyasiphelona namhlanje oluhle ngalendlela oluyisimangaliso. Usuku lwangomgqibelo. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Sithi akekho ufana naye, sithi akekho futhi njengaye. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Siyaqhubeka ke nendaba yethu indaba yethu ekhuluma uxolo, indaba yethu ekhuluma ukuthi banoyolo abahlwempu ngomoya, ngokuba ubukumkane bukaThixo noma ubukumkane bezulu bobabo babusisiwe abampofu emoyeni. Ntshumayelo yasentabeni leyo, ngiyacela uguqa ngikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyathoba, siyabonga ngendlela emangalisayo. Ngithi ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebawothi, ungcwele. Inkazimulo yakho yonke mayigcwale umhlaba wonke, inkazimulo yakho yonke mayigcwale emabandleni onke, igcwale emakhaya onke. Waziwe ukuthi uNkulunkulu ophilayo, waziwe ukuthi unguJesu ophilisayo, unguJesu osindisayo ezonweni, unguJesu okumele ukuphakanyiswa, unguJesu okufanele simvume ukuthi uyinkosi. Ngoba zonke izilimi kufika isikhathi la ziyovuma khona ziyathanda zithande. Thina masikuvume kusemanje ngoba iqiniso uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Asiqhubekeke nenkonzo yethu. Sibonge, sibonge, sibonge uthando uNkulunkulu asithande ngalo, nokuthi anipha amandla nje ukuthi nilethe abantu ekhaya lezwi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sizovuleka amabhayibheli ethu kukaMathewu chapter 5 uverse 3, 10, 11, 12. Abanjani noma ungowabanjani umbuso wezulu? Verse 3, babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngikhumbula izolo ngeke ngathi kunifahla ngesixhosa. Baningi abaphesheya kwenciba, baningi. uNkulunkulu uyabandisa ngempela. Kuphela nje ukuthi sisashoda ngama-branch lapha phesheya kwenciba. Sishoda ngama-branch. Neyake yathi uqala emqanduli, ayabuye yanyamalala yafa. Eastern Cape. Siyamkholwa kuNkulunkulu icebo lakhe alivinjwa umuntu. Sazovuleka ibranch ingabi yodwa abe maningi lapha emqanduli, kodutshwa enqeleni, zonke lezo ndawo, ko Mount Frere, ko Mount Elif, lephansi kokomane, angiyamthemba uNkulunkulu uzokwenza umsebenzi, ko King Williamstown nelokishi lakhona. Yazi ziningi indawo lapha e-Eastern Cape. Balidinga ikhaya lezwi. Khuthalani ke bazalwane nise-Eastern Cape. Siyafuna ukuza lapho, kodwa sikwazi ukuza ningasibizeli. Siyafuna ukuza apho sizoshumayela ivangeli lasemazulwini, ivangeli likaThixo, ivangeli likanyana wakho uYesu Kristu waseNazaretha oyinkosi yethu. Sike saya intabankulu. Siyambonga uNkulunkulu ngentabankulu, kodwa ibranch ayikakabikho entabankulu. Asazi noma izoba khona yini. Yaba khona eMthatha yafa. Mangisho eMthatha ke le emqanduli lasasikhona. Uqanduli phela useduze noMthatha. So asazi ke sithethela kuNkulunkulu. Sithethela kuNkulunkulu. Siyanithanda emakhaya. Niphile nje. Niphile nje.
niphile. Banoyola abahlwempu ngomoya ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Hayike asiqhubekeke. Sikhuluma ngokusuthiswa, sikhuluma ngokulangazelela, sikhuluma ngokuthi uma umpofu uyamfuna uThixo, uyamfuna ngoba unjani umpofu. Ngakhumbula izwi lapha ku-Isaya elithi masimfune, mfuneni. Isaya 55:6, mfuneni uYehova esenokutholo, nimbize seseduze. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi ashiye imicabango yakhe. Abuyele kuYehova, uyakuba nomusa kuye. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelelwa kube kukhulu. Uyokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu. Ngokuba imicabango yami ayisiyona imicabango yenu, nezindlela zenu asizo izindlela zami, usho uJehova. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami kunemicabango yenu. Ingakho-ke kufanele simfune. Masimfuneni. Ompofu emoyeni omfunayo, ilo ohlwempu ngomoya uyamphuthuma uThixo. Masimfuneni, masimjonge. Ngokuba njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini kungabuyeli khona, kepha kuwunethisa umhlaba, kuwenza ukuba uthele uhlume, unike ohlwanyela inhlwanyelo nodla isinkwa, uthi liyakuba njalo nezwi lami, aliyukubuyelaze kimi, lingakafezi lokhu engikufunayo, liphumelele kulokhu engilithumele kukho. U-Isaya 55:8 kuya ku-11. Masimfuneni kuYehova. Umuntu ohlwempu kumoya uyamfuna. Asibukeke laphaya amaHubo 103:5, Indumiso 103:5. Uyakusuthisa uma umfuna. Lithi osuthisa ukulangazela kwethu ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Kungakho-ke iNkosi uJesu ethi, babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Ngoba umpofu uyamfuna. Ubonala ngalokho umuntu ompofu akaphumuli, akalali nje ebusuku, uyacabanga ukuthi uzokwenza njani athola imali, uzokwenza njani athola umsebenzi, enze lokhu nalokhu. Why? Ngoba umpofu. Kodwa lona onemali akayihluphi, lala ngesikhathi asithandayo, avuke ngo-10-11. Yabona nje umuntu onemali. Kanti uma ungenamali uyabonakala ngoba uyafuna ukuthi ube nemali. So kasifuneni-ke nathi ukuba noYesu, ahlale kuthi, athethe nathi, asifundise ukugcina konke athethe ngakho. Ngithethile izolo nge-taxi, ngathi uma umuntu ene-taxi uyasebenza, umnikazi wayo akaqashi driver, uzibambela yena ngoba ufuna ukuthi athole itaxi yesibili. Why? Ngoba umpofu, nompofu-ke kumoya wenze njalo, uzibambela yena. Xa eseyitholile enye athathe lena entsha yena ngoba uzoziphathela kahle, athathe le ndala yini ku-driver, amgade, basebenze bobabini ngoba itaxi netexi ifuneka ibuye nenye itaxi abe u-4. Lo muntu-ke uhlwempu, lo muntu-ke umpofu. Sikufanisa kanjalo ukuba mpofu kumoya. Asibheke-ke kuverse 10, sidlule manje kuverse 3, sesiqedile ngayo, siya kuverse 10. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Bathini ngesiXhosa? Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisa, ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Abatshutshiswa ngenxa yobulungiswa, babusisiwe. Kodwa kubi xa utshutshiswa ngoba wonile,
ungenzanga nto enhle, kubi, uzingelelwa ukubi okwenzileyo. Ngakho-ke thina kufanele silingise abaprofeti abasandulelayo nababazingelwa ithi uNkosi uJesu umkhulu umvuzo wethu ezulwini. Sibheke kuMathewu chapter 10 verse 16 kuya 18 no verse 22, 25, 26 and 28. Uthi kuJesu, bhekani, ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho-ke hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Siyathunywa ngempela njengezimvu phakathi kwezimpisi. Uma uPawulu ehamba laphaya kwizenzo zabapostili chapter 20 verse 28 uthi useyamuka, ziqapheleni nina nokweluswa kwebandla likaNkulunkulu, ngoba phakathi kwenu kuzovuka amadoda azonidukisa, kuzongena izimpisi zigqokiswe kwezimvu zinididenise ngoba useyahamba yena. And kunjalo nje xa ehamba umholi ziyangena impisi zilishaye ibandla. Sikubonile kwenzeka namanje kusenzeka. Kusuke kusele kwabasele ukuthi bakhuleke, bazile ukudla, bamelane nabantu abathatha ibandla balifaka ehlathini. Ibandla lihlale la umsunguli walo walishiya khona. Ngoba phela uJesu ucela abantu bamakhele ibandla, noma ngicela. So ngamagama kulona elami lakhe. Kodwa qaphelani ukuthi uma ngihamba ningagudluki esifundisweni. Ngoba uSathane into ayifuna ukuthi anigudluze. Ningagudluze esifundisweni. Ningagudluki ezinsikeni esazinikezwayo esibambelele kuzo kuze kube manje. Ngakho-ke ukufanele ukwazi ilokhu ukuthi banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisi, ngokuba ubukumkani bamaZulu bobaba. Nibusisiwe nxa benizingela ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ngowenu. Sithi-ke manje, bhekani, ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho-ke hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Verse 17. Kepha xwayani abantu ngoba bayakunikhaphela emphakathini, banishaye emasinagogeni abo. Xwayani abantu, lokhu kusho iNkosi uJesu. Abantu bazosikhaphela, abantu basishaye. Siyakubona kuyenzeka namanje, siyakhashelwa, siyashaywa. Okwamanje-ke sisashaywa ngomlomo, akafiki la sishaywa khona ngqo. Kodwa siyashaywa ngomlomo, siyagawulwa. Mina banginaphazile. Basho yonke into abayithandayo ngoNsibande. Yonke into abayithandayo. Mina akangikhathazeki. Sobona ngosuku lokwahlulelwa ukuthi ngiyo lento abayishilo. Kodwa bayomangala abaningi. Sebephonsa ekujulweni kolwandle. Sebeshe echibini elivutha umlilo nesibabule. Bese bemmangala. Bazisole ngamazwi abawakhulumile. Bazisole ngokungizingela. So iNkosi yethu uJesu ikhuluma amagama amnandi uma sizingelwa. Athi vuyani nigcobe kunene, ngokuba umvuzo wenu mkhulu emazulwini, kuba benje njalo ukubashutshisa abaprofeti ababekho phambi kwenu. Mkhulu umvuzo wenu ezulwini. So uma bethuka ngakhathazeki, bakudelele, basho yonke into abayishoyo, bakubize ngedimoni, bakubize ngesiqalekiso. Ngikhuluma mina izinto esengibizwe ngazo njalo. Bangakhela umqhele ekhaya ezulwini. Hayi, qhubekani, come on. Nikhulume bafowethu yonke into eniyithandayo embi ngami. Ningakhela umqhele ezulwini. Khona ngithi siyohlangana nge-Judgment Day. Lazoba kube kuphela indaba. Emphela ndaba sohlangana nge-Judgment Day. Iyophela yonke inkani. Yazi iyophela. Ubusunamahloni. Ubusunamahloni. Kodwa ke sibheke kuNkulunkulu ke njengamanje.
kepha-ke uthi masixwaye abantu ngoba bayokusikhaphela emphakathini basishaya emasinagogeni abo. Verse 18, niyakuyiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami kube ngubufakazi kubo nakwabezizwe. Sikhuluma ngani la? Sikhuluma ngabantu abazingelwa ngenxa yokulunga. Kuthiwa sibaxwaye abantu ngoba bazosikhaphela emphakathini, basishaye emasinagogeni, emabandleni. Ngithi ngonyaka odlule khona umfundisi waDudulo eshumayela ngapha. So ziyenzeka lezi zinto, ziyenzeka, bamshayela epulpiti ngenhlamvu. So kuthiwa bazosishaya emasinagogeni, ezindlini zokukhonza. Verse 18, niyakuyiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami kube ngubufakazi kubo nakwabezizwe. Yazi ukuthi kodwa uNkulunkulu usebenza ngenye indlela. Yazi usebenza ngenye indlela benenkosi uJesu nomoya ongcwele. Kuthiwa sizokhashelwa emakhosini, sizosiwa kuwona amakhosi ngenxa kaJesu. Bese lokho kuhanjiswa kwethu kuzoba ubufakazi kuwa. Angithi amakhosi awayi esontweni. Awayi, ayihlalele nje lapha yabusa. Abaphathi bayihlalele nje emakhaya, ngesonto bahambe bayosebenza ngomsombuluko. Kodwa manje ukuze lifike ivangeli kubona, kuzofanele aboshwe ubaba uNtsibande, asiwe kubo khona izofika afakaze ngoJesu, bese bayamazi uJesu kuze bahlulelwe nabo. Kuzohlukumezeka thina amakholwa ukuze ivangeli lihambe lifinyelele la lingafinyeleli khona. Ngoba uma intaba mountain ulinde lithi ize kuwe ingafuni ukuza, wena hamba uye kuyona intaba ngoba ngeke ize kuwe. So ke sizokhashelwa ngenhloso yokuthi abantu bashumayele. Ngilithanda ivesi, ngiliphinde uverse 18, niyakuyiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami kube ngubufakazi kubo nakwabezizwe. Ayinabezizwe abayisontweni batholakala emakhosini emkhandlweni, abayisontweni batholakala ezinkantolo okuqolwa amacala. So uzokuboshwe kanti uboshelwe ukufakaza ngoJesu kusadedela. Asiqineni bafowethu, siqineni enkosini nasemandleni amakhulu. Verse 22, niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa igama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni lowo uyakusindiswa. Okhuthazelayo kuze kube sekupheleni loyo uyakusindiswa. Ngiyafisa ukuyibamba la. Ngokugcinwa inkosi ngomsombuluko soqhubeka la uNkulunkulu ezivumela. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ube kanye nami. Ngiyajabula. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele, uNkulunkulu agcine nje njengenhlamvu yeso lakhe. Amahubo 17 verse 8. Baba uNtsibande uyavalelisa, kodwa uthi asiguqe sikhuleke kuqala, sivalelise kahle, sesikhulumile nenkosi yethu. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga kakhulu ngakho konke sesikuzwile. Siyabonga Nkosi ukuzwa ukuthi sibusisiwe nxa sithukwa ngenxa igama lakho. Umbuso wezulu ngowethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siqinise kule ndlela. Usipha amandla okubhekana nazo zonke izimo ukuze lapho sesimile siwamukele umqhele ezulwini. Singawi kodwa sime. Siyabonga kukhona konke uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa. Sifikile-ke emaphethelweni enkonzo yethu. Baba uNtsibande uyavalelisa, uthi uJesu Kristu uyinkosi.